Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthini izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe mawukuthi umusha kule channel ibizo lami. Ngumlekeleli umfoka Mbanjwa umshana wakwaNgcobo Fuze. Omashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaFolweni, uFolweni kaThumbula Tshatatsha, uTshatatsha kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonje. Kuhlala kuyintokozo enkulu kumina mbukelo wempunga yesintu TV ngokuthi ngifike la kwi-channel ethu enkulu impunga yesintu la sifundisana khona isintu sichushisaneke nakwezinye zezinto othola ukuthi zinobungozi. Kwesinye isikhathi futhi izinto nje sizidingayo ezisibambile ukuthi siye phambili. Uzokhumbula ukuthi impunga yesintu iyinyanga elapha ngolwazi. Ulwazi lwesintu esilinikeza abantu bese siqondiseke nezinye zezinto esike sithi masizibuka sizibone zigwegwa. Namhlanje nabafowethu nodadewethu kukhona umuntu engizokhuluma naye namhlanje. Lento ngizoyibeka kanje. Kunomuntu la othola ukuthi ufuna ukufinyelela esicongweni. Kodwa manje esicongweni akufinyeleleki ngesizathu sokuthi kukhona izinto ezithile ezimbambile zabantu abadala. Kungaba inkinga esemsamo, kungaba inkinga esegcekeni, kungaba inkinga ephezulu kwempilo yakhe, kungaba inkinga yabantu abadala. Angikwenza umfanekiso. Kunomuntu la othola ukuthi wembethwe abantu abadala ngenza isibonelo njenganami. Mina ngiyimpunga yesintu ngimbethwe abantu abadala. Ngimbethwe amakhehla. Yona amaningi amakhehla nanamandla phezulu kwami. Obuka ngisho inkani ukuthi hey le ndoda le amakhehla mina ngembethe. Mangikhuluma mina uzwela nginalo ngoba amakhehla kumina amakhehla azwana nento eqondile. Kusukela ngisakhula ke nje noma ungababuza bangakithi angizwani nento ebheke eceleni, ngizwana nento eqondile. Ya bangakutshela nje sikhule nabo ukuthi hayi indoda eqondile le. Angikho kodwa lapha. Athi umuntu embethwe abantu abadala uthola ukuthi khona isipho abamphathise sona. Bemphathisa isipho nje kukhona izinto abafisa ukuthi azigcine ukuze bezojabula. Ngenkathi iqala impilo uyiphila njenganomuntu kukhona izinto ezikhalelekayo kuwena zikhalelwa abantu abadala. Omunye uphuphe indiza, omunye aphuphe emanzini, njalo njalo kuningi engakubalula. Uthola ukuthi umuntu unesithunywa, umuntu okuyena udinga ukuthi ahlala athandaze. Uthola ukuthi umuntu okuyena udinga ijazi elithile elizonika yena amandla bese akwazi ukwenzela wena izinto. Kodwa wena bese ungakwenzi konke lokho. Uthola ukuthi izinto zakho manje khona la zibambeke khona. Uthatha induku zakho uphuma uhambe uye kwabamanga. Bafike bakutshela ukuthi hayi la kukhona ijazi la. Liphi ijazi elukuthi? Uthi wena likho. Kuthi hayi le jazi kufana ngabe unalo. Athi umuntu wena kufana ngabe wena uhamba uye emanzini wena, uhamba uye kongena empophomeni, uhamba emfuleni, uyohlambulula izithunywa ezikwembethe. Wena kufanele umiselwe igobongo wena. Wezwa lonto? Ayi umuntu la ngempela asukumele phezulu. Ahamba emanzini. Afika ngene emanzini. Uma engene emanzini kube khona impawu futhi ezikhombisa ukuthi lento ekade ezoyenza ibe impumelelo. Alimiselwe igobongo.
lithi ngamisa igobo ngokufika amaphupho amahle abona aphinde futhi aliphothule kahle ubone futhi ukuthi yabona ke la lihambe kahle legobongo lami kodwa inkingi iyodwa umuntu yena lefuna ukufinyela khona ufunela ukuya esicongweni yena usekhohliwe ukuthi lento ayenzayo akayenzeli ukuthi afike esicongweni kodwa uyenzela abantu abadala yebo imbangela ukuthi angafike esicongweni ngoba abantu abadala abayidingayo ibona abagcina sebemkhinyabeza nabagcina sebebamba into zakhe kunomehluko mbukelo wempunga yesintu TV ukwenza into yabantu abadala ngoba uyenzela ukuzuza okuthile nokwenza into yabantu abadala ngoba unothando lokubenzela abantu abaningi yabashaya leyo nto umuntu uhamba emanzini uma ebuye emanzini usefuna kwenzeka ezinkulu izimanga athi ngoba sengile nje emanzini abantu abadala bayakwazi ukubona mawenza into ngoba ujahe lento ijahile nokwenza into ngoba naka isuka othandweni lokuthanda bona uma kukhona into ethile edinga ukuthi uyenzele abantu abadala yenza ungabheki lutho ulindele isibusiso esisuka kubona ungahlabi imbuzi Emsamo uthwenzela abantu abadala kanti wena ulindele ukuthi bakuthengele imoto bazokubona abantu abadala ukuthi lokhu kwenza ngoba kunesidingo sidingayo ukwenza ngoba kusuka enhlizweni ngoba into uma uyenza isuka enhlizweni uyenza ungabheke lutho bese umuntu kuba uyena obongayo isibusiso abantu abadala basuke bezokunika ungenzi into ngoba na ukuthi abantu abadala ufuna bakwenzela ukuthi leyo nto ayifuneki leyo nto uma kuukuthi kuwena kuyakhaleleka ukuya emanzini ushiye konke okuyinsizi zakho ukubuyisela eceleni bese ubheka usizi lwabantu abadala ukuthi bona njengoba bedinga lamanzi bawadinga kangakanani wena into yoyenza uyohlambulula bona ukuthi bazokwenzelana phezulu kwempilo yakho akuyona into ekufanele ukuthi wena uyicabange ngoba kufanele wena ukuthi mase ukwenzile wabageza abantu abadala ibona bazobe sebekunikeza isibusiso abafisa ukukunikeza sona hayi esifiso wena manje khona umuntu othola ukuthi kufunakala ijazi lokuthi athandaze alithunge ijazi athandaze mhlawumbe lezo nsuku ezinhlanu uthi yamuza athi awunejazi ngalithenga kodwa nje impilo yami ayikakashintshi negobongo ngalihla impilo yami ayikakashintshi impilo yethongo ezoshintsha ngokuthi udle leyo mpande ayikade lidinga ngenkathi uhamba uye emanzini impilo yethongo nezithunya ezizohlambuluka ngoba izona ezazidinga amanzi akuwena odinga amanzi wena amanzi wathola nsuku zonke uma uhamba obhukudu uyakobhukudu uyageza wenza yonke into kodwa abantu abadala bona abageza insuku zonke bazofika kuwena bathi hamba uye kobageza uhambe nobageza kanye usufuna bakwenzela izimanga kanti mhlamba bakagezeki basafuna ukuthi uphinde futhi ubuyele khona uhambe uye kobageza akumele futhi ukuthi uma umuntu uziqhathanise nabanye abantu khona umuntu esingahamba naye semanzini singene naye abantu bakhe bageze kube ukuthi sebenele bamnikeze izibusiso wena mhlambe kufanele ukwenze kasikhombisa lokho ngaphambi kokuba abantu bakho bagezeke bahlambululeke la ngikhona umbukelo wempunga yesintu ngekutheni uma kunento oyenzela abantu abadala Musa ukuyenza ngoba nakukhona ofuna ukubona kushintsha ungayenzi leyo nto wena yenza into yabantu abadala ngothando ngoba izinto esizenza Emsamo lihlukile nokunikela ukunikela kuyinto oyenza ngothando isuka enhliziyweni ungabheke lutho kodwa wena uma uzohambisa abantu abadala emanzini uyokobageza noma ugcina umsebenzi othile kufanele ugcine Emsamo ngoba naku ukuthi ubheke ukuthi bakuphi imiliyoni kuzoba nzima uzobona sengathi abantu abadala abasebenzi kanti into vele obenzele yona abazange bayemukele ngoba uyenzi ngothando kodwa lento oyenzayo uyenza ngoba naku ufuna lento oyifunayo umuntu onikela usuke engabheke lutho usuke enikela nje hayi ngoba nake ebheke utho nasemsamo bekunjalo uma uye Emsamo uyokwenza okuthile akuhlukile nokunikela imbuzi lozobe uyihlabela abantu abadala Musa ukubheka ukuthi ke sebezokwenzela umlingo akuzenzakalele kona kube ukubonga kwabo ukuthi njengoba sewenza into enhle kangaka phakathi kwekhaya nabo esikubonga ngakho manje abantu abaningi uye Emsamo umuntu eyokwenza umsebenzi nemali mhlawumbe uyayikhalela ufisa sengathi ngabuya le mali owenze ngawo umsebenzi ayifuneki leyo nto
yonke into yabantu abadala idinga ukuthi uyenze ngothando, uyenze ngenhliziyo ekhululekile ngoba usukunikela emsamo. Manje nawe ngenzeka ukuthi kwathiwa kufanele uhambe uye emanzini, wahamba waye emanzini, wena usufuna ukuthola umsebenzi, usufuna ukufika esicongweni wena. Lento ubuyoyenza kanti ubuyoyenza ngoba ufuna ukufika esicongweni noma ubuyoyenzela abantu abadala. Okwabantu abadala ke bafutha ake siyeke ukuthi masikwenza bese kube ukuthi sisolindela izinto ezithile. Ibona abantu abadala abazi ukuthi lezo zinto ezithile bayosenzela nini. Musa ukulindela ngokusheshsha okuthi ngoba usuhambe waye emanzini wena usufuna kwenzeke manje umlinga ibona abantu abadala bazohlela ukuthi bakwenzela nini lokho. Vele ukuya kwakhe emanzini bengingayi ukuthi kogqekezwe into zakho kuyelwa izithunywa uma kuyelwa izithunywa. Uma kuwukuthi Emsamo kudinga ukuthi niphe ukhokha isithebe, akusho ukuthi mase senimupha isithebe senizothola imisebenzi nonke. Hayi nisuke ningenzike ngothando uma nenza njalo. Yonke into bafowethu yasemsamo idinga uthando, yonke into yethongo idinga uthando, idinga inhliziyo ekhululekile, idinga inhliziyo ekwazi ukubekezela. Lezi zinto bafowethu sinemfihlakalo kakhulu indaba yasemsamo. Omunye umuntu ukabuke izinto lezi ezidinga uyena. Uthola ukuthi abantu abadala mhlawumbe bamhlenge engozini, enzima ingozi ebizothatha impilo yakhe. Akufanele ukuthi wena njenganomuntu mangenzekile izinto lezi ohlezi uzicabanga empilweni bese ubona ukuthi abantu abadala abakwenzela lutho. Abantu abadala inkulu into abakwenzela yona. Uyabona nje ukuthi uhambe endleleni udlule nje ingozi enzima kabi ubone ukuthi hey, uthola ukuthi emuva kukhona into elevele yakubamba. Umuntu uyabheka la esigamekweni ubone ukuthi hey, le ngozi le kwale kancane nami ngiyifica. Kodwa abantu abadala bakwazi ukukuvikela. Uthi uyadlula uzwe kuthiwa emva kwakho kubanjwe umuntu inkunzi wadutshulwa washona. Kodwa wena ufuna lento oyifunayo. Abantu abadala ngeke bakunika umsebenzi ekubeni kukhona ezinye izinto eziyinkinga ozobhekana nazo empilweni. Othola ukuthi izothatha impilo yakho balibele ukukunika umsebenzi. Kodwa abantu abadala ngoba bona bawomabona kude, banamehla abanzi, bayakwazi ukubona izinto ezicayi wena ongakwazi ukuzibona. Wena uzoloku uqhubeka nje ubagxeke ukuthi hayi abantu abadala mina ngenza ukuthi, bathi angenza ukuthi kungenzeki lutho. Kanti abantu abadala inkulu into abakwenzela yona. Awuguli, uyavikeleka engozini awukazi ubandakanyeke engozini ngenxa yabantu abadala. Mhlambe ke ngenze ukuthi ucabanga ukuthi umthandazo ngoba niyathanda ukuthi umthandazo kube yiwona nje niubeka phambili. Kanti abantu abadala bawukhiye. Akufanele sikhohlisane. Abantu abadala bawukhiye. Izinkolo lezi izona ezisimoshe kakhulu. Zasitshela amanga ukuthi mawuthandaza yonke into uNkulunkulu noma ngabe ubani osontayo nje okwenkolweni izinto zenziwa abantu bakubo azenziwa uNkulunkulu. Uma zenziwa uNkulunkulu kungani pho ngoba sonke siyangena esontweni. Siguqe sithandaze sonke sicele sonke kungani kungenzeki ngendlela eyodwa kube kuthiwa bathanda bonke abantu bakhe. Ingoba imsamo yethu ayifani. Khumbula ukuthi ngesikhathi sasendulo inkolo yayikhona ikona ukugcina amasiko. Sithethe emsamo, sithemeleze, siphahle. Hayi ukuthi sihambe semasontweni. Amasonto into yakamuva. Tuyakamuva amasonto. Umsamo uhamba phambili ngisho khona emasontweni. Umsamo uyaqhakanjiswa nakhona ikhona imsamo yakhona emasontweni. Manje uma wena uzogxeka umsamo uthi yonke into umthandaza ayikho leyo nto leyo. Umthandaza ukona konke. Unamandla yebo kodwa ukona konke. Awukona konke lokho ke ngiyakuphika lokho. Awukona konke umthandaza. Umsamo ikona konke ngoba ukhona umuntu othola ukuthi akathandazi kodwa uyathethe emsamo. Uyaphila futhi kahle nje izinto zenzeka. Umthandaza ukona konke lokho ngiyakuphika ke lokho. Awukona konke umthandaza. Umsamo ikona konke. Ngoba umuntu ongasonto ongathandazi yakwazi ukuphila nje kahle kungakhaleleki ukuthi akathandazi. Kodwa umuntu othola ukuthi uthandaza kuphela akayi emsamo kuyakhaleleka ukuthi akayi emsamo. Hayi kulungile. Angingawageqa amagula ngoba ngimuntu. Isifundo sethu sanamuhla besithi uma wenza into yabantu abadala yenze ngenhliziyo ekhululekile. Ungayenzi ububheke okuthile.
ofisa ukuthi bakwenzele kona. Ngoba uma uzothi uyenza kanti ubheka okuthile awusayenzanga ngothando leyo nto. Ngiyacela ke siqhubeke subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Sithatha imfanekiso eqoshe sidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izimo osizo olukhulu. Bese sithi nje impunga.